Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ogcobileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcobileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi yokuqala umpostoli Pawulo ayibhalela ibandla laseKorinte, isahluko sesibili ivesi lesithupha kuze kube ivesi leshumi. Bazalwane, siveza ukuhlakanipha phakathi kwabapheleleyo, kungesikho kodwa ukuhlakanipha kwalomhlaba, kwamakhosi alomhlaba ashabalalayo. Thina siveza ukuhlakanipha kukaNkulunkulu okuyimfihlakalo. uNkulunkulu akuhlelela ubukhosi bethu umhlaba ungakabibikho. Ukuhlakanipha okwakungaziwa inkosi yalomhlaba, ngoba uma babekwazi ngabe ngazange bayinqamleza inkosi yobukhosi. Kunjengokubhaliweyo ukuthi iso alikubonanga, indlebe ayikuzwanga, angenanga enhlizweni yomuntu uNkulunkulu akulungisele abamthandayo. Kepha uNkulunkulu wasambulela khona ngomoya wakhe, lokhu umoya uphenya konke, ngisho nezinto ezijulile zikaNkulunkulu. Yajula le ndaba uNkulunkulu ayivezayo ngoPawule. Yazi khona ukuhlakanipha kwezwe. Khona abantu emhlabeni abayitshela ukuthi bahlakaniphile. Uma uzokhuluma isiZulu esiqosheme, khona abantu abayitshela ukuthi basile. Uyazi emndenini khona abantu abahlezi beyitshela ukuthi bahlakaniphe ukudlula wonke umuntu. Labo bantu sibabiza ngamaqola. Bona bahlezi beyitshela ukuthi bangcono kunaye wonke umuntu. Emabandleni kunabantu abayitshela ukuthi basile, bahlakaniphile, bangcono. Kubangani bethu kungenzeka kube khona lona ongqesta, obaqwe ikati laserenki, owazi konke, onezimpendulo zakho konke. Ave ingozi umuntu onjalo emphakathini. Ingozi umuntu ohlezi efuna ukuthi kugqame yena. Ingozi umuntu okuthi makuhlelwi njalo fanele ahlezi ezibonakalisa engathi ungcono kuna wonke umuntu. Omunye umuzwe eqhosha ethi vele mina ngifundile, vele mina ngingcono, vele mina ngisebenza kahle, vele mina nginemali, vele mina nginokuthi, vele mina angifani nosibanibani. Ingozi umuntu onjalo. Ingozi ngokwesintu nangasempilweni, ngoba kakade uqhosha ngento angenayo. Uyazi lokhu esiqhosha ngakho kungashabalala ngomzuzwana. Uyazi khona abanye abantu abaqhosha ngoba nakho sebesebenza. Athi mina ngeke ngitshelwe wosibanibani mina nginezimali zami. Ngeke ngitshelwe wosibanibani mina ngiyayisebenza. Hey, umhlaba lo. Umhlaba uyahlaba. Umhlaba uthi musukushaya ukhiphe osemsamo umphose emnyango. Osemnyango umfake endlini, maqedane umhlalise namakhosi. Uyazi umuntu ohlakaniphile uyakubonga ayikona nanakho, kodwa akaqhoshi ngakho. Uyazi ithandwa zami, namhlanje ngiyakhuluma. Uyazi ngokuphazima kweso,
ngingavaleka umlomo ongaphinde ngikwazi ukukhuluma. Namhlanje ngihleli nomndeni wami, namhlanje ngihleli nezithandwa zami, namhlanje ngiyaqhosha ngishadisa indodakazi yami, namhlanje ngiyaqhosha indodana yami yagraduate. Uyazi kusasa lingalibala lishone elakusasa sekukhalwa la ekhaya. Angisho ukuthi asingambonga uNkulunkulu ngesinakho, angisho ukuthi masingajabuli ngesinakho, kodwa singaqhoshi. Hayibo, bangaka abantu ebebeqhosha ngemisebenzi yabo okuthenga ukufika kwe-COVID, okuthenga ukufika kokutatshwa kwezinto zabantu, namhlanje abakwazanga ukubuyela emsebenzini. Bangaka abantu emndenini yethu esikhule beqhosha bethi banakho konke, namhlanje bacela kuwena imali yokufaka upetrol, namhlanje bacela kuwena imali yokufundisa abantwana, namhlanje bacela kuwena imali yegrosa. Ungaqhoshi. Ngiyithanda indlela ayibeka ngayo uPawuli. Uthi ukuhlakanipha kwasezweni lokho, kodwa thina beswela ubuhlakani, ukuhlakanipha, izwe uNkulunkulu angalivezelanga. Uyazi lokho ukuhlakanipha kudlula ama-degrees, kudlula imizi, kudlula iy'moto. Khona ezinye izinto uNkulunkulu asinikeza zona hayi ngemfundo yethu, kodwa ngokuhlukumezeka nokushayeka nokuba mpunga. Yazi khona ezinye izinto ozoyithola esalukwazini nasekhehleni elidala, ozothi mulalela uthi bani lo muntu akafundanga nje, kodwa ubuhlakali obukuyena buyababazeka. Khona ukuhlakanipha ozokuthola kumuntu oseshayekile. Umuzwa umuntu ethi ukushayeka kuyamthobisa umuntu. Inhlupheko uma uhlakaniphile ziyakwazi ukukusiza usukume uhambe. Uyazi uthi namhlanje uPawulos khona izinto uNkulunkulu asibekele zona, athi ihlo alikaze lakubona, athi indlebe ibingakakuzwa, athi nomqondo wethu athi awukwazi ukuqonda, kodwa kuneyimangaliso asibekela zona. Asikho isidingo sokuba usabe, sikho isidingo sokuba uzishaye, asikho isidingo sokuba uzibuke njengesihluleki, ngoba kunezinto uNkulunkulu azenzile, azenzayo, azoyiphelelisa ngempilo zethu. Yabona khona la abantu abayitshela khona ukuthi sebeqedile, khona la abantu beyitshela khona ukuthi bazi konke, khona la abantu beyitshela khona ukuthi ngeke usasuka. Ngithi kuwena namhlanje ihlo alikakaboni, indlebe ayikezwa, ingqondo ilibele, kodwa inkazimulo kaNkulunkulu. Athi izulu, imvula ayibuyele emuva ingawenzanga umsebenzi wayo. Angazi ukuthi leli sonto esiqalayo lizophathelani. Angazi ukuthi la uhleli khona uhleli kanjani.
angazi ukuthi inkinga engakulalisa ebusuku sezingakhi, kodwa ngifuna ukuthi kuwena awulinde ubuke ukukhahlela kukaJehova. Indlovukazi yezulu ayibenathi sibuso sizivikele isikhanyisele, mayisinika amandla nomusa nothando negrasiya likaNkulunkulu ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo.